Asiphinde sihlangane futhi esitolo igedla igedla.co.za sithengisa imithi yesintu, sithengisa izwasho, sithengisa ilwane, sithengisa konke nje ophathelene nezinto zesintu okulaphayo. Siphinde siyasiza ke futhi abantu ungashayela kwinamba yethu le ekhona la isitolo. Namuhla ukusikhuluma ngeAfrican potato. Ilabatheka. Abanye bayibiza ngezambane. Labatheka lenza umsebenzi omkhulu man. Cishe nje ungasho utawu uzifo zonke. Ilabatheka into kumele uhlale unayo. Siyalidayisa ke. Na kulihamba ngo R70 likhulu futhi. Uma sithumela izinto sisebenzisa uPep. Okay, yako-ke sibheke ukuthi labatheka lenzani. Labatheka kudala bokwaziwa ukuthi lapha ingculazi sacala nje isangena. Ama-ARVs angakabi khona ikakhulukazi ngapha kithi Africa nje angakabi khona noma angakandi ngendlela ande ngayo manje. Labatheka noma umzimba okubuthakathaka liyasiza. Labatheka futhi lingaba i-substitute emnandi kunokusebenzisa ama-energy drinks. Khona abantu abaphila ngama-energy drinks nje. Akukuzama labatheka. Usuke kwi-caffeine, i-caffeine ingozi ayikho yinhle. Labatheka liyasebenza nje ukuboost immune system. Ilabatheka siyalisebenzisa ngapha esintwini okanye imthini for ukuthambisa. Labatheka siyalisebenzisa kumathumbu umuntu naba nethumbu. Ilabatheka siyalisebenzisa uma sibulala idliso. Ilabatheka siyacela ngale ekhaya. Siyaqinisa umuzi ngalabatheka, siyaqinisa imoto, siyaqinisa umuntu. Ilabatheka liyageza nje imoto, lisusa imimoya emibi. Ilabatheka liyalahla isilwane, siyalisebenzisa uma besolahla isilwane. Ilabatheka liyasiza futhi nangabe unenduni ebusweni. Labatheka futhi liyasiza ekusizeni ingane enenyoni uma ngabe ihablile. Uhlanganisa nobisi uqhatha ingane. Labatheka siyalifaka ezikhafulweni. Siyalifaka futhi nasemthini yokuvusa induku. Siphinde futhi silifake nokuthi embedeni ube mnandi. Ilabatheka leli likhona la kuyigedla. Nali njengoba ubona nje. Uyalithola li-affordable liphansi. Thengani uyalibona nenjini. Uvela uqindezele khona. Uma uqeda uqindezela khona network yami slow. Ubuye uthi add to cart. Then from add to cart uye ku view cart. Then ke after view cart ke lapho ke then ke usuzo klika ke la ukuthi ufuna ukuthi iparcel lifike nge7 to 9 days or nge3 to 5 days, then uthi proceed to check out, then ugcwalise imininingwane yakho yonke ke, then ke usithumelele ke. Nangabe unenkinga ungasithinta kule number lezi noma khona lezi zikhona la isitolo. Isitolo operate 24/7 Monday to Monday. Sithokoze akwande, siyabonga.